ucraft wezinsuku zeviki ngizonitshengisa ukuthi sizowenza kanjani. Uzodinga ishadi elikhulu, uqwembe oluphuzi, amaphepha ayimibala ahlukene, ikhokhi, ipensela, iglue, iskere, irula, uphini oluhlukana kabili, neplate elincane eliwundingiliza. Oqwembeni oluphuzi, beka iplate bese udweba undingiliza. Usike kanje. Bese uthatha lamaphepha amathathu ayimibala, uwasike afane nonxantathu. Kuqwembe oluphuzi, sizodweba izimo eziyisikhombisa ezifana nezingcwezu zepizza. Lezi zimo zimele zonke izinsuku zeviki, kusukela kuMsombuluko kuya kuyiSonto. Sizobhala ukuthi uMsombuluko, bese silandelisa ngezinye izinsuku. Bese silandelisa ngezinye izinsuku. Asithathe ishadi elikhulu bese sibeka undingiliza ophuzi phezulu kwalo, phakathi nendawo kodwa ngenzansi. Sizovula imbobo encane sisebenzisa ipensela lize liphumele ngale. Wenzeke ungajahi, ucela umuntu omdala akusize. Thatha uphini wakho uwufake embobeni bese uphendula ishadi ukuze uzovula uphini wakho. Sesizonamathisela labo nxantathu esibasikile ngaphezulu kondingiliza ophuzi. Ungasebenzisa noma iyiphi imibala ingafani kodwa. Sesinamathisele unxantathu wokuqala. Sizonamathisela abanye bese bephuma kanje. Sesizobhala konxantathu. Kokuqala uzobhala izolo. Kowesibili uzobhala namhlanje. Kowesithathu uzobhala kusasa.
Libukeka kanjena ishadi lezinsuku zeviki uma seliphelele. Ungalihambisa kanje uliqondanise nosuku okuyilona namhlanje. Uma izolo bekuwuLesihlanu, namhlanje kuzoba uMgqibelo, kusasa kube yiSonto. Nangoko ucraft uma ngabe usuphelele.